bayambhulisha nje. Okay, it's not like straight up bullying him, kodwa nje borderline, like mean, 5 to being bullies, like bethu they are so mean to nje ngizokukhombisa nje yonke indawo la bemini khona kuyena. Ahambe ajwindini ayoko-check intombi yakhe, afike kuyona sithole ukuthi ubabakhe useshonile, shuthi onjabule ngale nkathi bembamba inkunzi bavedane bambulala, shuthi selidlulile lelo suku. I-timeline la kule movie ayicacile yazi kahle ukuthi lezi zinto zenzeka emva kwesikhathi esingakanani, shuthi so-assume ukuthi sekudlule isikhathi ngoba uyakhumbula uNjabulo nabangani bakhe the time beplane babetheni, babethe kusasa, shuthi sekudlulile nje ubabakhe useshonile. Intombi yakhe uPapa Azwi, Susan, kodwa nesibiza ngoSusan, ubaba eligama lale ngane.